Siqhubeka kona basemcimbini nansi indoda yahamba ngomshigana yabaleka yangena emahlahleni ngoba kwakumnyama. Namhlanje chance kulisi Mr Ponzi eze Garamtanta, Garamtanta finest. Awubulise abantu silapha emcimbini kaGwazo. Salibonani, salibonani bantu emakhaya, salibonani ihlozi kaThixo. Yes, esikhona wona emcimbini kaFoyethu uGwazo phasi empandeni esikhala nge. Kanti wayeli clean so. Ah, thina vele sihleli sinje. So ngokuyo kwaGaramtanta. IGaramtanta sitshintshe uhlelo sitshintshe. Kumele waliyadabhayila. Asidunuzi siyadabhayila. Right. Awutsho uGwazo umazi kangakanani njalo uthina amagama nje ungawaphosa amabili amathathu ngoba silontsha i-CD elitsha likaClement Magwaza elithi Umzila Wezinyamazana. uGwazo ngithatha nje ubhuti wami, ngiyamhlonipha kakhulu emculweni ngabantu esibathole endimeni, abantu abasinikeza amandla ukuthi lathi size sibe la esibe khona, sibonele kubo izinto eziningi. Ngiyamhlonipha umfowethu, ubhuti wami, ngithanda kakhulu uGwazo nje ungibona ngikhona, ngithe uma ngilapho engikhona ngazinikeza isikhathi sokuthi ngibuye ngizomhlonipha umfowethu, ngizolontsha i-CD la lami ngibe khona endaweni la asebenza khona njengomfowethu, uyabona. Ye sizwe ngilikabathi besingekho lathi sizwe likabathi kuthiwa hayi kule ndondo ehamba lezumbulo oyitholile lapha besithi song of the year, bethi ingoma yakho iyahlupha ezimoteni, iyahlupha kuma WhatsApp, iyahlupha kuma Facebook. Iyenze njani kahle le ngoma, ihamba njani? No, ingoma nje ubona hloko sibhizi sihambisa naye la kubafula, hloko siyisondeze ebantwini, siyisondeze lami ngiyazwa injabulo abantu bengitshela ukuthi hayi ingoma i-right imnandi. So lami kunikeza isibindi sokuthi ngisondele impela ebantwini ngibanikeze i-CD lawo ekholise. So ngoba ke kumnandi kunjalo ingoma abantu sebeyizwile, sigijimela kumakhisimusi lapha kukhona lapho ozafika khona unandisa kungoDisemba. Ye kusehlelweni ngizophawula ma kukhona impela kuseduze nje kwenyanga sezisondela kanje, ngisendleleni sibili ukuthi ngiphawule ebantwini ngibatshele ukuthi hayi ngizotholakala kuphi la kuphi. Awuthi yibhoza yizwe ukuthi uyibhoza okunjani. Thank you siyabonga kuleyo ndawo ezakithi TV, bayabakithi okwakithi. Hayi siyabonga kakhulu. Thank you.